Bro wami, angiboni sezwela liyakalula mfethu. Ngakutshela mfethu ukuthi seGoli la mfethu. La eGoli wenza imali, sizokwenza imali futhi lana. Ufikele into ozoyenza uthole okunye ongakwenza. Yabo le nto le inendlela ekuphilwa ngayo lana mfethu. So i-content mfethu mina nawe ngeke siyiswele, yabo. Sesizwane for i-maths. Okay, ngeke ngibale isikhathi eside, yabo le nto le 20 years. Yeka le nto le asithi isikhathi eside straight, yabo. Mengi-round off asithi 20 years, yabo le nto le. Kodwa ngangikubhitha kwi-maths wena, so mhlampe isibalo sami singaba wrong, kodwa sona siseduze kunesakho ongasicabanga. Ngisicabangeni lesenu a minute mina le nto leyo mfethu, leso sibalo leso. Okay, mhlawumbe ama-seconds ambalwa, kodwa-ke engishoyo mfethu ukuthi sidinga mfethu ukwenza imali. Sidinga ukwenza imali enjengemali. Ngeke sikwazi ukuthi senze i-reality show. Angikholelwa kuleyo nto, kulezo zinto. 1, 2 ziyangibhora. 3 i-scripted kakhulu. Thina mfethu we are raw talent, yangithola. We are raw entertainment, yayibona le nto leyo. So i-out yethu can join ngoba phela vele siyayidinga iy'ngoma zakhe, naye siyamdinga, naye unenqagela naye. So nobabili ngoba ninenqagela, yabo, nicabanga different, yabo le nto leyo. Nami futhi ngokunjalo hlukile indlela yami yokucabanga ngoba phela lami ikhanda likhulu elami, yabo le nto leyo. Kunama-room extra kumina, nani futhi khona leya lutujana, leya lutunji. Yini ibizwa ngani? Ibizwa ngani lesho inqagela? Ibizwa ngani? Medula, yona medula kami. Imedula yenu, yabo, njengoba inkulu khona something ngiyenzayo, yabo, especially. Kodwa-ke mfethu ngithi mina siyayishaya le nto le mfethu, siyayishaya le nto le. Mhlampe sizoyenza imali, mhlampe ngeke siyenze imali. Even if asiyenze imali mfethu, iy'ngane zethu can look back. Okay, kambe wena unengane, kodwa for sure khona ezokushaya ngebhomu noma inini nje mfethu, yabo. Iy'ngane zethu can look back to lama video. Okay, kambe iy'ngane zami ezethu, okay, sure. Iy'ngane zethu nginenzela iy'ngane, yazi. Ngithi mengilontonjana nginicabange nani, yabo le nto le, ngithi phakamisa iflag labafowethu, yabo. So iy'ngane zethu can look back kulama video lawa, zibone ukuthi yazini amathani ama-hustlers, yabo le nto le. Amathani ayicabanga kanje. I-content esizoyikhuluma iningi mfethu. Maningi amabhizinisi engiwazama, maningi ama-relationship ami efeyila. So baningi abantu abangafunda ngalezo zinto lezo, nawe ngokunjalo, yabo. So izinto engizoyikhuluma izinto ey'kanjalo. Mostly okay, noma ngawona ama-lows, yabo, kodwa ama-failures, okay, ama-lessons engibe nawo, yangithola. So abantu baningi mfethu abangafunda ngaloko mfethu. Khona i-quote ethi smart people learn from their mistake, but wise people learn from other people's mistakes. So mina-ke my targets are the wise, yabo. Ibone ngibatshelayo ukuthi yazini nanto engiyenzile, nanto engiyizamile yangasebenza. So wena ongasakuzama lokho, yabo, or if uzokuzama thatha enye i-approach, yabo le nto leyo. Mhlawumbe kuzoba ngcono i-result, mhlawumbe izoba ngcono. Mhlawumbe khona ozothi elalela or eyibuka ividiyo yami mfethu, ebona ukuthi okay, nakhu la aflophe khona lo mjida lo. So angilungise la. Mhlawumbe ungangi-edithela amavidiyo ami mfethu if kuwukuthi uyasibona isidingo. Mhlawumbe futhi uyasibona isidingo ngenxa yale idea yokuthi yazini ayibe raw material. Uzongishaya ama-ideas angcono, mhlawumbe ngishintshe i-setting, mhlawumbe into zokugqoka nginazo iy'ngubo ey'ningi zokugqoka mina. Mhlawumbe kuney'kipha eziwu-5, eziwu-3 ezokuhamba, eziwu-2 ezokuhamba, eziwu-3 ezokuhlala ekhaya. So into ekufanele ngiyenze kakhulu uku-avoid abantu khona bengehlezi becabanga ukuthi yabo
nginey'ngubo ezodwa, sure. Yeah. Yeah, futhi so mhlawumbe ungangishiya ngama-ideas, yabo into ekanjani. Mhlawumbe soyenza imali, mhlawumbe ngeke siyenze imali, noma singayenzanga futhi sizoyi-enjoya le nto le, njengoba sasihlezi enjoy ama-break nama-after school. Ngabe nasemaklasini sasi-enjoy. Ya kodwa njengoba sasihlezi enjoy kuba ndawonye mfethu, nale nto le sizoyi-enjoya or kanjani. Uthini lapho Sigogo?